USesigidigidi wathola indodakazi yakhe idla nezingane zakhe edolobhanini futhi wazimema endlini yakhe. Kodwa indlela akuyibona ngayo leyo ndodakazi yakhe yamshiya nenhliziyo esindayo. USibusiso, indodakazi yakhe, wayehlezi phansi nezingane zakhe ezintathu bedla ukudla okulula, kodwa ubuso wabo bakugcwele ukuthula okungajwayelekile. Baba, kusho uSibusiso ngokuthobeka, ephakamisa amehlo akhe nganane. USosigidigidi, umzana uNdlovu, wayemi lapho ebuka indodakazi yakhe ngendlela engajwayelekile. Wayengakaze ambone ephila kanje. Wayemkhumbula njengentombazane eyayihlala iphuphuma impilo, igcewele injabulo. Kungani ungitshelanga? Kubuza yena ngezwi eliphansi kodwa elinzima. USibusiso wabuka phansi. Bengingafuni ukukukhathaza baba. Kwakuthule isikhashana. Umoya wakutwele imizwa engakhulunywanga. Izingane zazingazi ukuthi zikhulume noma zithule. Zazibuka ugogo wazo, zibuye zibuke lo muntu ochwebile owayemi phambi kwazo, umkhulu wazo ababengawazi kahle. Phakamisani izinto zenu, kusho uNdlovu ekugcineni. Nizoya nami. USibusiso wamangala. Kuphi baba? Ekhaya, ephendula ngokushesha. Lapho okufanele unibe khona. Kodwa leli gama elithi ekhaya lathinta inhliziyo kaSibusiso ngendlela eyayigcwele imibuzo, ngoba wayazi ukuthi indaba yakhe ayikalungi. Uhambo oluya endlini enkulu kaNdlovu loluthule. Izingane zazibuka ngefasitela, zimbangazwe yendlela izinto ezazishintsha ngayo. Kusukela emigwaqweni emincane kuya ezindaweni ezinkulu nezinhle. USibusiso wayeheve emuva, enezinkumbulo eziningi eziphithizelayo engqondweni yakhe. Wayengakaze cabanga ukuthi uzophinda abuyela kule endlu. Ngabani uzohlala lapha isikhathi esingakanani? Kusho uNdlovu ephula ukuthula. USibusisi waphendula nganane. Angazi baba. Imoto yamisa phambi kwendlu enkulu enhle nezimbali ezikhulayo ngaphandle. Izingane zehla, gijima nganjane kodwa zibambezeleka ngenxa yokungajwayelekile. Lokhu ikhaya lenu manje, kusho uNdlovu. Kodwa ngaphakathi endlini kwakungekho kuthula. UNokuthula, inkosikazi kaNdlovu, wayemi eduze komnyango ebabuka ngemehlo aqinile. Yini lena? Kubuza yena. Indodakazi yami nezingane zayo, kuphendula uNdlovu ngokudzimisela. UNokuthula wabuka uSibusiso kusukela phezu kuye phansi. Ngaba lokhu kuzohlala isikhathi esingakanani? USibusiso wazizwa enjamuka amandla. Wayesezazi ukuthi akamukelekile. Ngizochaza konke, kusho uNdlovu. Kodwa lokhu akuyona indawo elula. Leli kwakuyisiqalo sempi intsha empilweni yakhe. Ngobusuku bokuqala endlini uSibusiso akazange alale kahle. Izingane zakhe zayilele kahle kodwa yena wayehlezi ebuka uphahla, ecabanga ngohambo lwakhe olude. Ngabe nginje kahle yini ukubuyela lapha? Wazibuza ngokuthula. Ngaphandle izwi likaNokuthula lalijwagama nganane, likhuluma noNdlovu. Awukwazi ukulethela abantu abangazawo endlini yethu nje, kusho yena. Asibo abantu abangazawo, kuphendula uNdlovu ngokudzimisela. UNokuthula wazizwa inhliliyo yakhe ishaya ngokushesha. Wayengafuni ukuba imbangala ezinkingeni. Ekuseni, wavuka ekuseni kakhulu. Waqala ukuhlanza ikhishini, epheka ukudla. Lapho uNokuthula engena, wamangala kubona konke sekulungile. Awudingi ukwenza lokhu, kusho yena. Kodwa izwi lakhe lalingena lo uthando. Ngiyabonga ngokungamukela, kuphendula uSibusiso ngokuthobeka. UNokuthula wamgoloza isikhashana, sengazotshama ukuthi uzongamukela noma acha. Kodwa izingane zona zazivele ziqale ukujabulela impilo entsha, zingazi ukuthi izimfihlo ezinkulu zisondela kancane. Ngemva kwezinsuku ezimbalwa, uNdlovu wabiza uSibusiso eceleni. Kumele ungitshele iqiniso. kusho yena ngokuqinisela. Ubani uyise walezingane? USibusiso wabamba umoya. Lona kwakuwumbuzo ayewubaleka isikhathi eside. Baba, izwi lakhe laqala buthaka. Ngifuna ukwazi, kuphinda uNdlovu. USibusiso wavalelisa amehlo akhe sengathi ubuyela emuva esikhathini. Ngamthanda umuntu, atshala. Kodwa izinto azihambanga kahle. Ubani yena? Buza uNdlovu. USibusiso wathula. Ngaleso sikhathi izinyawo zezingane zazizwakala zisondela zigijima zingena endlini. Ma, ma, zibiza ngenjabulo. USibusiso wabheka izingane zakhe, amehlo akhe egcwele uthando nokukhathazeka. Ngizokutshela baba, kodwa ha ayinamuhla. UNdlovu akazange aphendule ngokushesha. Wamane wamqolozela. Wayesazi ukuthi indaba ayikalungi futhi iqiniso lalizoshintsha konke. Ngosuku olulandelayo, kwafika izivakashi ezingalindelekile endlini. Imoto enkulu yamisa ngaphandle, kwaphuma umumzane uZiwide, umuntu owaziwa kahle emndenini kaNdlovu. USibusiso wamqaphela ngokushesha, inhliziyo yakhe ishaya ngamandla. Kungani lapha? Wazibuza. UZwide wangena endlini, wamamatheka kuNdlovu, kodwa amehlo akhe ahlangana noSibusiso ngendlela eyayigcwele izimfihlo. Sekunesikhathi, kusho yena. USibusiso akazange aphendule. Wazizwa izandla zakhe zibanda. UNdlovu wabuka bobabili ebona ukuthi kukhona okungajwayelekile. Uyamazi? Kubuza yena. USibusiso wavuma kanjani? UZiwide wahleka kanjani? Singabantu abadala bake kuchumana kudala. Kodwa leyo mpendulo yayingapheleli. Izingane zabheka uZwide. Omunye wazo wathi, "Mama, ubani lo?" USibusiso akazange aphendule ngokushesha. Inhliziyo yakhe yayigcwele ukwesaba ngoba wayazi ukuthi iqiniso selizophuma. Futhi uma seliphumile, akukho okuzwadlala kufana. Indlu yayigajwele ukuthula okungajwayelekile ngemva kokufika kukaZwide. USibusiso wayezama ukuziphatha ngendlela ejwayelekile, kodwa inhliziyo yakhe yayishaya ngamandla. UZwide wahlala phansi sengathi ngumuntu okhaya kule ndlana. Ngizwile ukuthi uNdlovu usethole izinto eziningi empilweni yakhe, kusho yena ebuka indawo yonke. UNdlovu wamamatheka kanjani? Siyazama ukuphila kahle. Kodwa amehlo kaZwide ayehlala ebuya kuSibusiso. Ngemuva kwesikhathi, uZwide wathi, kukhona engifuna ukukhuluma ngakho noSibusiso, sodwa. USibusiso wabuka baba wakhe, engazi ukuthi avume noma aphike. Hamba, kusho uNdlovu. Baphuma baya ngaphandle. Umoya wawupholile kodwa inhliziyo kaSibusiso yayishisa. Kungani ubuyile empilweni yami? Kubuza yena ngokushesha. UZwide wambheka ngokuqiniya, ngoba iqiniso selisondelene nokuphuma. Ngiyatshela, ungakwenzi lokhu, kusho uSibusiso izwi lakhe liqejwele ukwesaba. UZwide waphakamisa ikhanda. Lezi ngane ziyazi yini ukuthi zingobani? USibusiso akaphendulanga. Lokhu kuthula kwakusho konke. Ngaphakathi endlini uNokuthula wayesebuka uNdlovu ngendlela elikajiwele imibuzo. Ngiyakuthela kunokuthile okungahambi kahle, kusho yena. UNdlovu wabamba umoya. Ngiyakwazi. Lowo muntu uZwide, indlela abheka ngayo Sibusiso ayijwayelekile, kuqhubeka uNokuthula. Ngaleso sikhathi izingane zazidlala phansi, zingazi ukuthi izimpilo zazo zizoshintsha maduze. Ngaphandle uSibusiso wabuyela endlini, ubuso bakhe bushintshile. Kulungile? kubuza uNdlovu. Yebo baba, kodwa izwi lakhe lalingenalo iqiniso. UZwide wangena ngemva kwakhe, wamamatheka sengathi akukho okwenzekile. Ngizobuya maduze, kusho yena ebheka uSibusiso. Lapho ephuma, uNokuthula wathi, Angimthandi lowo muntu. USibusiso wazizwa ebuthaka. Wayezama ukuthi isikhathi sesefikile, kodwa wayesaba ukuthi uma ekhuluma uzolahlekelwa konke, ikhaya, baba wakhe, nokuthula kwezingane zakhe. Ebusuku uSibusiso wabiza zingane zakhe eduze kwakhe. Ngifuna ukukhuluma nani, kusho yena ngokuthula. Izingane zabuka unina, zizizwa ukuthi kukhona okukhulu okuzokwenzeka. Ngabe niyajabula lapha? kubuza yena. Yebo mama, kuphendula umdala. USibusiso wamamatheka kancane, kodwa amehlo akhakhe ayejatshwele izinyembezi. Kukhona izinto engingazitshele, aqala. Ngaleso sikhathi, uNdlovu wayemi emnyankeni, uzwa konke. Ngabe ubaba wenu? USibusiso wamisa engakwazi ukuqhubeka. Uphi ubaba wethu? kubuza enye ingane. USibusiso wavala amehlo akhakhe. UNdlovu wangena kancane. Nami ngifuna ukwazi. Kwaba nokuthula okunzima. USibusiso wabuka ubaba wakhe, bese wabuka zingane zakhe. Iqiniso zobuhlungu, kusho yena. Kodwa wayesazi ukuthi ngeke esakwazi ukulifihla. Ngakusasa ebusuku, uZwide wabuyela endlini. Wangesafihli lutho emehlweni akhakhe. Ngitshela sikhulume sonke, kusho yena. UNdlovu wavuma, nakuba inhliziyo yakhe yayimtshela ukuthi lokho kuzoletha intshininga. Bahlala phansi bonke. USibusiso wayezizwa ephuma amandla. UZwide wabheka zingane, wamamatheka kanjane. Ngifuna ukwazi ukuthi niyajabula lapha, kubuza yena. Izingane zavuma ngenjabulo. Wabe sebuka uNdlovu. Kukhona iqiniso kufanele ulwazi. USibusiso wazama ukukhuluma, kodwa uZwide waphakamisa isandla. Sekwanele kufihla, kusho yena. Inhliziyo kaSibusiso yaxishe ima. UNdlovu wabuka bobabili. Khulumani. UZwide wathi, lezi ngane azingezona zimuntu ongaziwa. Kwathuleka indlu yonke. Amehlo kaNdlovu kakuwela ungabazana. Usho ukuthini? kubuza yena. UZwide waphakamisa ikhanda, ebuka uSibusiso okokunganginkampheko kukhuluma. Lezi zingane zingezami, kusho yena ngokuzimisela. Izwi lakhe lagcwala endlini yonke. USibusiso wakhala kanshane, ezama ukubamba izinyembezi zakhe. UNdlovu wasukuma ngokushesha. Kusho ukuthini lokhu? UZwayide waphendula. Ngangingumuntu uSibusiso ayemthanda kudala. Kodwa izinto zashintsha, ngahamba. USibusiso wathi, awuzange ubuye. Ngazama, kuphendula uZwayide, kodwa sekwephuzile. Izingane zazibuka bonke, zingaqondi kahle. Nabe lo muntu ubaba wethu? kubuza ensane. USibusiso wakhala kakhulu manje. UNdlovu wabamba ikhanda lakhe. Indlu yayixayele ubuhlungu, ukudideka nokungaqiniseki. Kodwa iqiniso seliphumile futhi manje wonke umuntu kwakumele abhekane nalo noma ngabe libuhlungu kangakanani. Indlu yathula isikhathi eside. Akekho owakhuluma ngokushesha ngemva kwalokho uZwide akusho. UNdlovu wayehleli phansi, ebambe ikhanda, sengathi uzama ukuhlanganisa izingcezu zendaba. USibusiso wayeme eceleni, izinyembezi zehla buthule. Kungani ungitshelanga? Ekugcineni kubuza uNdlovu, ebheka indodakazi yakhe. Bengisesaba baba, kuphendula yena ngezwi eliphansi. Ngangingazi ukuthi uzongamukela yini. UZwide waphakama kanjani. Ngiyazi ngenze iphutha, kodwa angisakwazi ukubalekela lokhu. UNokuthula wakhuluma okokuqala. Izingane azinacala. Okubalulekile ukuthi zithole uthando nokuvikeleka. Amazwi akhe ashintsha umoya kancane. Izingane zabuka bonke abadala, zisondelana noSibusiso. Ma, zizofala lapha? kubuza omdala. USibusiso wabheka ubaba wakhe, elindele impendulo. UNdlovu wathula isikhashana, wabesethi, Nizobahlala. Ningabomndeni wami. Kodwa ngaphakathi kwakhe, wayazi ukuthi uhambo lokwamukela luseza, futhi ngeke lube lula. Izinsuku zathala ukuhamba, kodwa izinto zase zingazinzile. UZwide wayeqala ukuza njalo, ezama ukusondela ezinganeni zakhe. Ekuqaleni zazimmangalela, kodwa kancane kancane zaqala ukumjwayela. Ngolunye usuku, wabathatha waya ngaphandle. Ngifuna ukwazi izinto enizithandayo, kusho yena ngobumnene. Izingane zahleka, ziqala ukukhuluma naye ngokukhululeka. USibusiso wayebuka kude, inhliziyo yakhe igcewele imizwa ehlukene, ukuthula nokwesaba. UNdlovu wafika eduze kwakhe. Ngiyabona uzama, kusho yena. Ngiyesaba baba, kuphendula uSibusiso. Ngabe lokhu kuzophela kahle? UNdlovu wabheka izingane zidlala noZwide. Asiyazi kusasa, kodwa siyakwazi ukwenza kahle namuhla. Ngaphakathi kwendlini, uNokuthula wayeqala ukubonisa uthando oluncane ezinganeni. Ebapheka, ebabiza ngamagama. Kwakungelula, kodwa kwakukhona ushintsho oluqalayo. Futhi kancane kancane, umndeni wakuqala ukukhakheka kabusha. Ngosuku lolwadwa, kwaba nenkinga enkulu eyeshintsha konke. Ingane encane yagula ngokuzumayo. Ukushisa komzimba kwakhuphuka kakhulu. Masinyane, kubiza uSibusiso ngokwesaba. UNdlovu walungisa imoto, uZwide wagijima ephethe ingane. Esibhedlela, bonke bahlala ndonye, belinde izindaba. USibusiso wayebamba isandla sengane yakhe, ekhala buthule. Ngiyethela Nkosi. UZwide wayemi eduze kwakhe, ethule, kodwa emehlweni akhe kwakukhona ubuhlungu obukhulu. Ngizolala nani, kusho yena. UNdlovu wabuka bobabili, wabona uthando lwalakhona, hhayi phakathi kwabantu abadala kuphela, kodwa nomndeni wonke. Ngemva kwalokho, udokotela waphuma. Ingane izoba kahle, kusho yena. Kwaba sengathi umoya ubuya kubo bonke. USibusiso wabamba uZwide ngesandla okokuqala, ngaphandle kokwesaba. Kileyo moment, babona ukuthi noma izinto zaba nzima kanganani, uthando lwasakwazi ukubabuyisela ndonye. Ngemva kwalokho, izinto zashintsha ngokuqele. UNdlovu wabiza umndeni wonke ngosuku olwadwa. Kamele sikhulume, kusho yena. Bahlala phansi bonke. Ngifunde into ebalulekile, aqala. Imali ayenzi umndeni. Uthando, ukuthethelela nokubekethela, yikho okwakha umndeni. USibusiso wabheka ubaba wakhe, amehlo akhe egcewele ukubonga. UZwide wathi, Ngifuna ukulungisa amaphutha ami. Ngifuna kuba ubaba ongcono. UNokuthula waphendula, Uma ufuna ukuhlala lapha, kufanele ekukhombise ngezenzo, hhayi ngamazwi. UZwide wavuma. Izingane zabuka bonke abadala, zibona uthando olukhulayo. Ngabe sesiyimndeni ogcwele manje? kubuza enzane. Wonke umuntu wamamatheka. Yebo, kusho uNdlovu. Sesiyikho. Kwaba imizoko egcwele yokuthula nokwamukelana. Kwadlula izinyanga ezimbalwa. Indlu kaNdlovu yabe isiyindawo ejisiwele impilo entsha. Izingane zazidlala ngaphandle, zihleka ngokukhululeka. USibusiso wayesemile eqinile, engekho ewesaba, kodwa ojisiwele ithemba. UZwide wayeseyingxenye yomndeni, engaseyona indoda eyabaleka, kodwa ubaba owayezama nsukuzonke. UNokuthula, nakuba ekuqaleni wayeqinile, wayesevule inhliziyo yakhe, ebiza izingane Zami. UNdlovu wayehlezi ebuka konke lokhu, enomuzwa wokuthi uthole okukhulu kunemali. Ngolunye usuku, wonke umndeni wahlala ndawonye ngaphandle. Ngiyabonga, kusho uSibusiso. Ngani? kubuza uNdlovu. Ngokungangilahli nongokungamukela. UNdlovu wamamatheka. Umndeni awulahli, uyalungisa. Izingane zagijima zaya kubo zabakaka. Ilanga lashayisa kahle phezu kwabo bonke. Futhi kuleyo moment bonke baqonda into yodwa, ukuthi impilo ingahle ikuphule kodwa uthando oluqotho lungakha kabusha konke.